back, guys. Ngibuyile. Ngisenama application ebekusamele ngiwasubmit. Mfethu awuconfirm phela i-app yami. Uphosha uzoyeka engayihambisi. Oli, what is something that you do not enjoy when it's soft, but it's very nice when it's hard? But angeke ukhangile wena. Uyazi. Angazi ngiyadlala guys. Okay, athi ngicabanga enye into ngingasho lofuna ngisho. It's ice cream, Oli. Oh, it's ice cream. Angeke wena ukhangile. Ukhangile uthuthu. What is something that you enjoy when it's hard? Yini enjoy bayiqinile. I enjoy myself. Angisho namhlanje ngilenzile ikhanda. Ongiphi imali? Awu manje ngifuna ngithola umuntu onemali. Ozongiphi imali? Ngoba Guys, inamba yami isekhona kuyibhaya kulabo abadinga imoto. Ngiqala nje ku-3.5 kuphela. Awudinga ama-payslip ukuze uthole imoto. Even ngisho kuthiwa udrivela ama-tax, but yabo uma kwi-bank statement yakho kungena imali inyanga nenyanga ifika mhlawumbe ku-7,000 ngiyabonga ama-Rose bhuti omdala. Uma kuthi i-bank statement yakho kuyavela nje ukuthi inyanga nenyanga imali yangena iyafika ku-7,000. Wow, uyakhonfakta ukuthi imoto bakithi senda i-6-month bank statement ku-WhatsApp kwami ne-ID yakho ne-license. Bese kuthi abasebenzayo izinto oyisendayo uma ukuthi unayo i-payslip, uzosenda ama-payslip akho awu-3 a-recent, i-ID yakho ne-license ne-3 months bank statement. Ngiphuza amanzi. Ngathi ngizongena mkhuhlane yazi ukuthi ngathi komile la ngaphakathi. How are you doing? Ngiyaphila Skimu njani? Hello Luthando, hello Nkosi. Okay, ngiyabonga lawa ngifollowayo ngiyanibona lapha. Nakwabalabo abathepha i-screen size safika ku-719. Thank you so much guys. Ngingagcine ngokuthepha i-screen. Ngithatha inamba yami lapha kwi-bio ngi-WhatsApp abadinga imoto. No blacklisted but uma blacklisted angibathandisisa abantu aba-blacklisted angikhona ukusiza ama blacklisted because awukhokhi ngani indaba. Ngiyabonga Nkosi. Okay, ngisabathe ngiyanithethisa ngisendela ama-Rose no-ice cream. Okay, ngiyabonga Nkosi ba ngiyabonga kodwa ngo-ice cream. Thank you so much Nkosi. Nkosi yamntu. Okay, Nkosi yamntu, thank you so much ngo-ice cream. Bengisachaza ukuthi uma u-blacklisted Nkosi yami ngangi-WhatsApp under depth review. Ningangi-WhatsApp guys, angikhona ukusiza umuntu o-blacklisted no-under depth review. Hamba okhokha then masukhokhile kusu-right uzokhona ukusiza. Yabo uma-blacklisted guys akwazi ngisho ukuthatha ifoni ngi-contract. Ayikho into okwazi ukuyithatha egameni lakho uma-blacklisted. Ngisho ngathi wa-blacklisted ukweta u-100 la uzokhona ukuthola imoto because yabo amabhenki abuka into ey'ncane ukuthi okay wena ngoba usahlule ukukhokhela ifoni nje uzokwazi kanjani ukukhokhela imoto ngoba usa-blacklisted u-100. Ngoba njani-ke usukumele ukhokhe i-installment ka-3.5. Yeah, so nje uma u-blacklisted Nkosi yami ungayixaki. Bese kuthi abanye-ke uma ukuthi unezinto oyikhokhela inyanga nenyanga uneyikweletu, mhlawumbe ukhokhela ifoni, i-contract, i-Wi-Fi, i-insurance yabo noma yini nje oyikhokhela inyanga nenyanga evela as i-debit order. Iyona-ke ezokwenza ukuthi uqualify ukuthatha imoto uma ukuthi uyikhokhela kahle nayo. Ya, ukuze uthole imoto ngesikweletu kumele ube nezikweletu zezinto ezincane. Angazi noma niyangizwana. Lapho uthatha unekhadi lempahla likhokhela inyanga nenyanga inini yabo. Ya, ningasho ukuthi nithenga cash uthi nezimoto ezithengeni cash-ke phela ngoba ukuthi uthola imoto ngesikweletu kumele sibuke ey'kweletini zakho lezi ezincane ukuthi uyakwazi nokukhokha lo muntu. Excuse. Ngiphuza amanzi. Uyaphila mama? Ngiyaphila DJ. Tswaizo unjani? Hello beautiful. Hi. Cedro Ntontoni. Oh, Cedro 2. Unjani? Unjani Mnqobi? Ngiyaphila sweetheart. Unjani? Guys, ngicela udinga imoto. Ethatha inamba yami lapho kwi-WhatsApp njengamanje sawenza i-content.
Njani Sinethemba, Lush, Ngobi. Ngaze kuthiwa ngiyayitshela ukuthi ngihamba ngenze i-content yala epejini elikhulu. my god, sengikhohlwe ngathi bengi-live. Okay, I'm back guys. So wenza i-content encane. Ngisendile ama-documents ku-WhatsApp. Ngitheke ngithathe inamba yami lapha kuyibhayani ngi-WhatsApp. Hi
Hi Sinethemba. Okay, angisaboni ngicine. Uyaphila mama, ngiyaphila DJ, unjani? Ngiyibone leya comment. Hi Sinethemba, hi Mnqobi. Mazothi sawubona unyaka omusha unjani? Qeda semnandini. Okay. Sicela 360 okay ngizothola ngiqanisa inamba yami ibhansi nama-documents bakithi. Ngiyaphila Sinethemba unjani? Ngifuna i-Toyota. Yes, akhona ama-Toyota. Ufuna i-Toyota yiphi? Because ahlukahlukene nama-Toyota. Ngiyaphila wena dala, nami ngiyaphila bakithi Lush. Excuse. Unjani Karabo? Okay, athi ngi-accepte leyo request ini. Namhlanje angaze ngi-accepte muntu. Ngithi ngi-accepte umuntu nje. Shuthi kuphela isikhathi, shuthi iphinde request ngithi ngiya-accept. Ngaze ngibe guys, kwi-bio yami yazi ngiyakhohlwa kusho kune-account yami enye ngiyi-create ngicane i-follow leyo account bakithi. Ngoba njengamanje ngiya-enda live ngoba live kule account yami enye yesibili. Ilapha kwi-bio